Angizazi ngisho ukuthi ngingenelani lana bafethu, kodwa ngiyangena-ke phela ngoba excuse me, ngiyozela kodwa ngiyozela ngempela fana, sengingenela nje kuphela ukuthi-ke nje phela ngifuna umuntu angene. Abanye kini bafuna ngigwaze bafuna ngigwaze bebuka. Abanye bangibuza ukuthi ngagwaza kanjani yonke leyo nto leyo. Angazi mina ukuthi ngizophendula ngithini. Angikwazi ukusho mina ukuthi abanye babuza ukuthi ngagwaza yini kwakhona lapha egwazini yabo. Abanye bathi bafuna ukuzwa nje ukuthi uthando lwethu lunjani uma sesikhiphelene isuitcase ngoba kuhambe phela abantu uphashe mhlambe. Abanye bangene ngoba bethi babusashile sathi yophela sifana. Nje nehlukahlukene manje yabo. Umuntu ugcine engazange ukuthi wena kuyimuphi okuyimuphi. Bathe ngiyakhathaza bafethu sashandisi. Ayakhathaza angifuni ukungashushi. Beku-right nje umuntu esayicabanga esayibukela kude. Sawubona madampi, khona noThembi Bhebhe, khona noPhumza, khona noLindo, khona noNompilo Makhabane, Azotha umukelisiwe ngubani bafethu nginofu. Nginesilonda la, nginesilonda la bafethu se-flu. Mina ngisazi ukuthi kanti yini le engayidla. Ubani ubona ukhona ubona uBhebhe lapha, khona ubona umntakwethu lapha. Uma kungake kube khona umuntu orequestayo la, ngabe kuwumuntu owayekhona, ngabe kuwukuthi umuntu owayekhona. Umuntu esathi naye ngaleli yalanga. Nahamba kahle bafethu niphuma niphuma enkalo khona uthi awukanti uyakhotha. Ngani? Ngenxa yesilonda lesi? Hawu bafethu, anginawo umkhuhlane yazi ngoba angikhwehleli. But indaba yaSunday bafethu umoya wawulaphana. Hawu oba nawo bekhona. Ubala uthi ngikhanyiselwe. Ayi ngeke ngingakhanyiselwa, ngirayithi nje. Phela ngisembhedeni manje. Oba sengiqonyiwe nje. Nginibamba nangelokhuzane yase-bedroom. Inini engathi ngifuna ngisho e-bedroom. So akukuthi nizothi e-bedroom angikhanyise ngelight yaselokhuzaneni. Ethi angikhanyise ngelight yase-studio. Bambani le. Sebenzani ngayo le. Ayikho enye into ezokwenziwa. Ngifuna nje umntakwethu yazi bafethu. Madi naza i-prioritize ngokuthi uke wangiphani. Khona into-ke wangipha yona. Uma ungangiphanga lutho njalo ngivalela ngaphandle. Hello Madi. Sawubona webhuti. Unjani umntakwethu? Ngiyaphila bhuti, unjani? Hayi siyaphila manje, wanenkani nje ebusuku. Angizwa? Wanenkani nje ebusuku. Hayi into zakhona nje inkani.
Kobancane enkulu. Phela kufuneka usebenzise inkani uzophile kulo mhlaba esiphila kuwona. So nje inkani sesahamba nayo. Wawukhona nemkomweni. Ngikhona ngedatha lami webhuti. Ngenza asho nje ukuthi ngiyaligcwalisa noma na yahlupha inetwork. Ilezi data hayi phela sasemakhaya lapha kwakufuneka vele ukuthi kwanja iphume idatha ayifani inetwork ayifani laseThekwini. So nje kodwa hayi shame kwahamba kahle nalivela nalaba bantu bakithi ngiyasithanda Futhi kwakukuhle. Siyabonga mntakwethu nisithandazeleke singaxabani nobhemu. Futhi nje ningavumeli nokuncane okuzoniphazamisa nabethu nina nobabini. Uyabona nje mangibona wena ngibona uMashudula, mangibona uMashudula ngibona uMavundla. Singumfaka number 3. Number 3 simanje. Manje ngazi kanti network yamadi ke iyashala laphaya. Ekho kade ikhona cha. Ngangikhona saze sanjani? Saze sasizwa ungoma uyayona ngo-live. Nami sengibonga yena bakithi. Siyanithandazela sicela kungabikho number 3. Hayi. Asixine phela ngamthandazo eyingozi. Thandaze silimithayo. Asiqini nikali imthandazo yini. Mamncane uMashudula walala wedwa. Hayibo bafethu. Kuzofanele ukuthi ngiyichaze indaba yokuthi angishadile phela nomashezi bafethu. Ngoba nasi isiZulu kwabanye kithi sibuye sibe sifishane yabo. Mase basifishane ke ungayithola ngempela usuthola ukuthi angishadile nomashezi. Number 1. Number 2, angahambisile umbondo ungabe umembeso ngaleli yalanga. Kahle sisengasekuqaleni nje kokuthandana kwethu ukuthi ngathiwa mina sengihlala nomashezi endlini. Ngathi ngiyabona zilokhuza njalo. Sekuwukuthi nje njalo nje. Yabona ngabe ngidla kahle ngavele ngivile umkhaba same time. Ngavele umjalisto muvi kwasalana emotweni umjalisto umuvi lo jali umjalisto umuvi lona lo mjalisto iskora umjalisto kwasalana lapho mfethu. Angisazi. Kukhona abanye ababuzayo kwakumnandi emcimbini bali idust yasenzani namanje ngisanhlinhlize nangoku uSithelo baya-understand-a ke. uSithelo kwaba bekade bekhona nje Sunday uzo-understand uSithelo ukuthi kwakukubi lapha yamfana nje ngenhla abantu besithakatha lapha nomntakwethu bengafuni ukuthi izinto zethu uphumelele nanguma-baby. Sawubona babana. Ngicasheleni sisi. Cela ungincenga phela Nonduku. Ngeke ngivula usangibiza ngobaba kanti ngiupopa yini. Sawubona Mwelase Thabekhulu Nonduku. Mntakwethu ngiyabonga. Uzogcina ungibiza ngogehla phela yazi. Okay, ngiyaxolisa wena Vundla. Ngaphela amadlawu. Ngiyaphila baba ninjani? Amanje ngisashaya amadloni. Uzongilunguza ngibheke ngqo. Uzongilunguza. Ubheke nje. Hawu. Wasukulowa same time. Ay. Sawubona wethu Thabekhulu.
Angisho ukuthi uyogloss emthatha. Yabona uyangihlukumeza. Ugcobani ebusweni? Imfihlo leyo baba. Uyayazi le advert yakudala yayithi abesifazane be-Lemon-Light bayaqama esixukwini. Mana we baba ngiculele ekhumbula ingoma yethu bayathandana bashaye bayathandana. No, khona ividiyo. Akufuka ibla video ethi asiyeke. No mama, uyaphula. Ethi nje ngithi angizosho ukuthi asiyeke bese vele uquleke baby. Kodwa Nonduku uyangikhipha emotini buka nje. Hayi phela ukuthi mina abantu abazi sengubone kabili uquleka mina. Awu matshelana nabantu. Kodwa phela nawe abantu abazi ukuthi sengikubone kaningi ukhala. Hayi. Asenze kanjena-ke mntakwethu. Basala kahle. Okay, sithi uyaqaqela wena ngasala kanjani? Yazi ngoba ngibheka ini wena mama. Njengoba sisingena kule phase kunabantu abasibuza imibuzo. Kuyofuneka sibagade bangakutholi konke abakufunayo. Laba badinga ukumanejwa lapha. Yabo. Funeke sibathi poto sibe sibagada. Bathi yabona. Yabona kuyimanje babuza into eziningi engangikhuluma ngazo singakabonani. Yabo abanye bangibuza ukuthi sengawuthola yini ushatini waliphohlozelo yini iqanda. Abanye bathi sengathi yini imbibi. Manje nami angisani noma ngikhuluma iqiniso noma ngithini yabo. Awu mana phela Nonduku sasivumelene ukuthi phela hayi zonke indaba ngithi. Nawu uyasho laba kufunakala batshela. Okay. Hayi zonke indaba kodwa yes or no. Singabaphendula lapho kuloko ukuthi bathi Mavunda ilokhuzane waba grand yini lapha singabane noma hayi man noma ini voice mhlawumbe aphinde koko bathi ini vundla akushaya network cha no hayi ayikakushayi ngokutshela hayi sha hayi not sha lana bathi abantu okay umbuzo kuthiwa mina ngasala nenkandla. Wathini athi hayi bangibambile vele ngasala yabo. No bangibambile ngasala into ebebeyibuza babuza ukuthi ekusaleni kwami vele baba vele imisebenzi yakho musu ucasha mana futhi ngiqhuphekile. Alright okay sengiveli umphakathi la eNingizimu Afrika okuyiyona ethi-ke yathenga isuitcase ngoba phela ngisazi mina noma thenga nje isuitcase silithengela ukuthi ifuna ukungilawula yini yabo. Bathi incwadi zavulwa yini. Bathi zambulo mntanami zavulwa noma lapho-ke mhlawumbe ake sithi wemama hayi umuntu akayicabangela afuna ukucabanga bazoze bajwayele ukuthi manje thina sikhipha zonke izinto. batshela yonke into yabo. Kodwa angithi wena namwela ushilo ukuthi bakubambile ukuthi wasala ngithi. Hayi lokho kusecacile vele iningi labo abanye basho ngisho ukuthi bayayibona imoto angazi kanjani njani ipakephi yabo. So kodwa ke mina mama ngicacela uqale ekuqaleni. Yebo mama.
wawumuhle umcimbi wakho. Ngiyabonga. Kodwa-ke waze wayiphakamisa inkandla. Ngisazoza nje kumina kodwa waze wayenza kahle inkandla. Siphile esikhathini esibi la indawo zasemakithi zingasadumile kahle nangokwenza kahle. Waze wayibeka inkandla kwibalazwe. Kuyimanje iDurban July ikhala ngathi ukuthi kuthiwa thina sabonakala siphethe ama-ayisi sibhunyela umlilo weDurban July wacisha. Namanje kukhulunywa ngathi abanye abazi ukuthi bekade kukhona iDurban July. Kwakungenhloso-ke ingenxa yobuhle bokuhlangana kukaZulu ethanda into yakhe. Wayiphakamisa inkandla, omama esasihlangana nabo, abanye bangazela emsakazweni, abanye bangazela kwa-television, bathi nje kodwa mntanami, awu naze nayenza kahle indawo yangakithi futhi nayiphakamisa kahle, nayiphakamisa ngodaba lothando nokuthandana kwabantu. Abanye bathi babazi ukuthi i-content, babey'tshela ukuthi kuyadlalwa, sebeqala ukubona manje ukuthi hhayi lento iyiqiniso kangakanani. Nje nami ngathobeka ukuthi-ke Nkosi yami ngisey'mpondweni zomsebenzi nomsitho omuhle kangaka. Kade ngibona nasephephandabeni lapha ilanga iy'thombe zethu kuthiwa heyi senze kakhulu. Ngifisa ukubonga nje mama. Babe. Awungibukisa mama, angilibonanga. Hhayi nami bengingakalithengi, ngisabothunyelwele lona nje umuntu olubone walishutha. Kodwa nje ngifuna ukuthi mntakwethu ngibongele wena nabazali abakukhulisile. Angihambe ngithatheka mina, angihambe ngithanda noma yini. 2, noma kuthiwa mina ngiyathandana, ngiyaqala mina ukuthandana la ku-social media. Angithandani mina ngakho ngoba ngiyixabisile kakhulu. So abantu abaningi yingakho bathi noma mhla cishe ngathi ungivulele, mhla ungivumela mntakwethu, bathi noma bethi bangisesha lapho ukuthi ithini into kaMavundla bangayithola ngakho ngoba angithandani. Kodwa indlela oyiyo yangenza ngafisa ukuthi vele kwazeke cha le ngane ingichazile, angithandane naye udede. So-ke angizenyezi kubazali bakho. Ngambona noma wakhe vela kancane engasemuhle laphayana madoda amadoda. Ngababona nomama waye ehamba nabo ngathi nahu madoda. Ngathokoza kakhulu. Ngibonela ney'ntombi zangakini ngayibona laphaya. Zibonga Nkosi yami, zichazekile. Ngakujabulela konke okwakwenzeka. Ngicela nje ukukubongela, babegqoke kahle, bangithanda-ke futhi. Nasekhaya-ke wemama bathi angisho ukuthi uyafaneleka. Kodwa ugogo wangitshela wathi waze wafaneleka ngathi mina. Nasengixoxa nogogo. Hhayi, imfihlo zethu phela umnawethu ugogo sinoplani. Imali ngingandlulisa mwela senkulumo. Iphile uyadlulisa sithando sami, dlulisa mama. Ngithi angisho lapha noNdlovu ukuthi nami ngiyathobeka indlela owenza ngayo usuku langalelalayo. Indlela nje owangisusa ngayo esigabeni, wanginyusela kwesini ngesizotha nangenhlonipho. Ongingasandile-ke nabantu ngilo ngizwa bebabazi ubuhle bento abayibonanga lelalayo. Kuze kuphahluke ngisho abantu okumele ngabe ngithi babakubona. Ngithi umtshela ukuthi akazolobola. Ngithi ubabesibonile. Kodwa nje Hhayi kanti ukuthi bafuna ukukuletha nje mntakwethu ungakhokhile ngendlela engilenza ngayo iqiniso.
lutho bona. Yikho Kodwa nolapha. lilonke nje ngithi ngiyathobeka Wemwelasi, ngiyathobeka kakhulu indlela wangenzela ngayo. Iyangithobisa mina. Abantu bababaza nesizotha engangizizothile ngalela langa. Yayingekho into eyayingangenza ngivuse ikhanda ngoba uhlelo wawulenzile noma wawukwenze ngalela langa. Kwakungithobisa kwamina, kwakwenza kube nzima nokuthi ngilinyuse ikhanda. Ngingabashingi abantu abasenzela umusa, abasithanda, bay'khandla, nabo bangithobisa. Mama njengoba sengilokhu ngufake nje lami ikhanda, angiboni umuntu usayolivusa ikhanda lakho ngoba manje sengifaka elami ikhanda manje kuwena ukuthi sengikufake elami ikhanda ukuthi ikhanda lakho lingabe lisavuka, yabo. So angiboni ukuthi usazovuka ikhanda lakho selokhu ngifake elami. Kuthiwa ngidlise bona. Hayi shona sengodlisile. Mana awuboni sazovuka elami njengoba usufake elami. Usidlile isithelo ada osabelo ada kukuphi Kuthiwa sengiyayibona wena mana umama boys. yakho Yebo. Kuthiwa wena sengiyayibona wavuka ukuthi uyayicashisa u-Adam into enjani kuthiwa wavuka wabhala ishayina wena. angikhulumi limi mina sengiyayibona into eyenza u-Adamu wasabela ezansi wathi ukuphi inkabi yathi inkabi engilana manje La ezansi. hayi wabuthi angilokhu ukuthi ngithi nje ngiyasabela Ngilapha kuwe. nje Mana Wemwelasi usuyayithanda le ngoma yey'gqokama ethi yikho nje ngikuqaka madolo. Yikho ngikukhohlwa kule ndawo. lalela angikhodi phela mina Khamana ngicula ingoma Nonduko. ifoni Angisho ikhotha ngicula ingoma. tshela abantu ngami uhlithini Chabo. Okay-ke Adam sengifuna. uma nje ingoma engigcoka kodwa igcokama-ke shem lasenzela futhi iqiniso-ke igcokama kuhlale kuthiwa lona imicimbi yabantu nje la alonanga ngani umcimbi wethu Hayi lasenzela iqiniso igcokama. kwakuhle inkandla yavele same time yavele yaphakama inkandla ngokufika kwegcokama ngokufika kaGatsheni ngokufika Afile usaliwa. ngokufika kaNtencane ngokufika kaSaliwa inkandla yavele yakhula ngokufika kaGcwensa inkandla yavele yaphezulu mina ngangabe ngisazi mina inkandla yavele yangabe usafana nakuqala Uyasikholela ngami-ke Mwelasi yakholela ngami. mina phela into eyayingenza wena mama ngize ngikwazi ukuyiholela inkandla ingenxa yokuthi yayisisuke yaqala yangiholela ngawe Mntakwethu ngizwa baba. yangicebisa ngawe inkanda mama so nje ngiyafisa ukuthi-ke ngithi wegogo ngiyabonga kakhulu mntakwethu singadlala nje la ngoba okunye suke sikwenze sesikwenzela ukuthi siphambi kwabantu mhlawumbe sizigcine sesikhohlwe nawe kusho lokho okubalulekile ekudinga ukuthi abantu bekwazi inhliziyo yami ngiyendlale nje phambi kwakho ukuthi ngiyaqonda ukuthi ingakanani i-pressure engufakela yona nala uhamba khona ngizwa kimi i-pressure enginayo selokhu ngakhetha wena sengumgodi onganokwanja yezwani abesifazane sebelokhu bethi ngumavundla kaShudo akasekho nje ufuna ukuthi angibize ngaye uyabona bonke sebesaba ngisho ungitshela ukuthi bayangithanda ngoba basola ukuthi kuzothiwa ama-home wrecker ngiyayi-understand i-pressure mntakwethu engikufakelayo akasekho ngisho umuntu ofuna ukungithinta nje uyasaba manje ukuthi uma engithinta akasekho ngisho ofuna ukungincoma yabo nje namhlanje mama ade ngishutha ngifake isudu
bangincoma bayesaba abafuni ukuthi chips wena ngoba basaba ukuthi uma kuthiwa chips wena khona ozomqhweba eceleni athi hey wena hey umuntu kaMashudu. Manje nje ngiyayi-understand i-pressure mntakwethu nawe usebhanoyini usendleleni ephikelele eGoli usebhasini uphikelela la uphikelela khona abantu basaba ngisukuthinta manje ngenxa yokuthi manje Buka-ke Mwelase ngithi ngithathe ngiyasmayila nami phela nami ngizenza intombazane ngithi hhayi izimfana awu lo kaMavundla buka mina phela Mwelase hayi awu ngathi lo siyabona cabanga ade ngikhuzwa zinyathi iy'nyathi lapha ngithi sine-group yethu lapha sizinyathi zikhala ngokuthi ngiyashesha ukuhluthuka sithi hhayi kodwa nawe phela manje ihlisa kancane ukuhluthuka umakoti ungasali suhluthuka kakhulu banjalo abantu besifazane manje ngiyacabanga ukuthi nawe ukevele sabe ngisho ukukuhaga umfana lapho vele ethi we ngizoyiqhatha ingane yabantu we ngizoyiqhatha naleli ngixoxelile nto baba ukuthi khona lo obabengijabulele edolobheni uthi lo awuthi ngizofutha na kwaqhamuka enye inkabi iy'dlele-ke yabo iy'dlele la kwezikafaro yaqonda ngqo kule nsizwa yafike yayisusa ingane yathi uzokubulala uMavundla yayisusa ingane yayibeka phansi yathi imshutha ngathi yo guys ngathi no hayi uyabona mina ayikho into yazi nami ngithi ngiyazama phela Mwelase ngithi ayibo ngagcina ngishelwa yazi ngithi ngiyatshikiza-ke vele wathi umfana sawubona ntombi ngithi ngiyaphila athi hawu ilo kaVundla ngithi yebo siyabonga uyabona ukuthi vele abafana manje sibacela ngezansi abafana iy'nsizwa siy'cela endlini yenhla ngoba udingikani vele uzomdinga umuntu manje wena okungcono akube ukuthi unoshiki wakhe wenkani ongifica ngimlindile futhi ngishuba isikhwili ngenhla ngithi ya sekunyuke wena ukhulumani kodwa-ke bawe-understand-a ngesikhathi sabo but lilonke nje mntakwethu ngoba nami angizi kuba mude ngifisa ukuthi ngithi nje ngiyakubongela mani ngokuthola umfana okuthanda njengami umfana oyimisele ngokukulwela umfana oyimisele ngokukudifenda kwabaningi abanye abayizitha nkosi yami yazi ayikho into engiphatha kabi angikwazi mina wemama ukuphila impilo ngiyiphilele izitha ngihlale ngisho futhi ngithi mina yabo nje anginayo ngisho iposter ethi yake zitha zame jabulani ukuthi-ke angisho ivesi angilifundi mina ivesi elithi udeka itafula phambi kwezitha zami kodwa ngiyaqaphela ukuthi yabona masixabana kunabantu abahlezi beredi ukuthi bethi vele mshiye vele bese beyilande futhi nezici othola ukuthi babeke bathi bayayiveza bathola ukuthi hayi siyayiziba nje futhi siyiziba ngokungazi ukuthi asizazi sikhetha ukufokhasa kokuhle kuphela okuyisizathu sokubumbana nokuthandana kwethu uma sike saxabana bese beyangikhumbuza noma bekukhumbuze nawe ubone ukuthi vele bathi akube njalo khona abanye khona omunye wangithumelela i-inbox ethi nje eyi awuphume kulowo wena sikhona thina Bana-ke weMwelase ngihlekisa ukuthi uma ubuka amavidiyo ethu angalela langa make ngaphosta ividiyo ngibuka lapha kwi-search bar Mavundla's royal wife complaining Mavundla kissing Mashudu hey abantu mama angifuni ngisho ukuthi ngithi lolu uthando luzopruvela izitha angiyifunde yonke angikwazi ngiyaphinda asipruveli izitha lana mfethu ngicela mina sithandane bese siyabacela abantu ukuthi abaxole mana abantu yabo abantu sacela ukuthi bavele nabo bayigcwalise ngothando basithande nathi basikhulekise masixabana
sixolelane abantu bajabule abantu. Yabo nje mina abantu kakhulu engingenela bona la kulo live. Abantu abathi kuyazivuselela ukunibona nixoxa even if it's about nothing ukuxoxa kwenu. Lasemane sibathini labantu uyazi ngibonile mina ngathi ngisho ngathiwa khona labantu abangasifuni asibadingi vele ke. Ya mama. Abantu basithanda kanjani myeni wami? Ibo mama. Hey, abantu. Mina sengiqala uku-understand ukuthi hey lento yothando lwemali injani wegogo. Mina bengiqala ukuthola imali engaka mina ngiyithole ebantwini. Hayibo. Mina bengiqala ngisabasathe wegogo. Ngithi ngizama ukuyigwema ngiyayibamba ngiyayifihla ukuthi angifuni bese ngazi ukuthi manje mina ngihluphekele ebantwini bethi abantu fusek lethi i-account la wena. Yezwana bafaka abantu mfethu. Into abangenze yona Mwelase mfethu. Bangenze yona. Hey Mashezi, yazi mina ngicela ukukutshela namanje ukuthi ngiyaphinda futhi ngiyawabona nje o-2000. Kukhona abafowethu abanginikeze o-20,000, khona abafowethu abanginikeze o-10,000, khona abafowethu abanginika into ey'nkulu. Kodwa ngicela utshela ukuthi Mashezi, ngiqinisile uma ngithi ayikho into ebingithoba njengokubona umuntu ofaka u-10 rand. Hayibo, usuke enhlizweni Mwelase. Futhi ngine-show mina futhi bekufika nje kumina ukuthi yabona lo mhlampe beku-10.50 or 10 wathi before idliwa ama-charges ngisacela ukuyifaka laphayana kulento kaMavundla noMashezi. Nami ngikhulekela ubudlelwane bami ngabe noNkulunkulu ngabe ney'ngane zami ngabe yini ayikho into engithobe ngalesi sikhathi omunye bezothi ngizowenzani 10 rand ngizowenzani u-20 rand. Ngabona ukuthi kunabantu esebebuka lokhu njengesiguqo nekhona labo lokuzifisela okuhle nabo ukuthi okungenani nami ngicela ukukhuleka vele lo 10 rand sengiwuluzile vele ngeke ngisawuthola kwi-account yami kodwa ngingakwazi ukutransfera ngihambise inhliziyo yami lapha. Leya nto mfethu ingenze ngathi uNkulunkulu akaziveze ngothando nangemiyalezo yothando aziveze futhi cishe nangakho konke okunye okwenziwe egameni lothando ngoba sila esikhona njengesizwe ingenxa yokuthi kwalahleka uthando kuthina singabantu asisathandani asisazwani sesifiselana okubi siyamonelana akekho umuntu ohalela ukuthi omunye aphumelele. Umuntu nomuntu uyizamela yena nosephumelele uzama ngayo yonke indlela ukugqiba laba abanye ukuthi bengafiki la akhona ukwenzela ukuthi kube uyena kuphela ophumelele. So ngalokhu siyathandaza sibubula nakuNkulunkulu ukuthi sengazi ukuthi uNkulunkulu bengalibuyisa uthando kubantu nasemindenini. Siphakathi kwey'ngane ezikhuliswe abazali Mashezi beyikhulisa ngenzondo yokuzonda oyise ingabe baziphika yokuzonda omalume abangazondlanga. Sikhula ney'ngane siphakathi kwey'ngane ezinye ezingabalandeli bethu ezingawazi umbalo wothando omuhle ngaphandle kokushayana kwabazali bejikijelana ngamapleti bejikijelana bethengelana iy'gebengu. Siphakathi kwabalandeli abalahlekelwa abazali babo omunye wabulawa omunye esibafisela okuhle kulo mthandazo esithi sengazi ukuthi bebengabuyelwa ithemba. Siphakathi kwabalandeli abangayazi into ekuthiwa i-family structure. Namanje mina ngisasho ngisathi ayikho into engithokozisa nengiphelelisa njengokuthi ngakhula phakathi kababa nomama. Ngiyalwazi ulaka nothando lukababa, ngiyalwazi ulaka nothando lukamama. Ngiyakwazi ukukhetha ngibaleka komunye ngiphephela komunye ngiyakwazi ukucasulwa omunye ngithanda omunye and iy'ngane zonke ngiyifisela leyo nto yokubazi bobabili abazali. So ngiyabonga nje ukuthi kube yingxenye yokuthi kutholakale lokhu kokubili ey'nganeni ezikhule zingakwazi ube khona nje ugoloze le nkani yakho nalesi siphongo sakho
bebone nabo abantu futhi ukuthi ukuxabana akusho ukwehlukana, kusho ukufundana. As long as singaxabani kwi-crossroad, ngihlale ngithi mina yes, khona ukuxabana othola ukuthi akuxolelaneki ngoba sibanga i-principle, bese kuba khona ukuxabana okuxolelekayo, yabo. So thina sobabili sisaxabana lokhu okuxolelekayo, engethemba futhi ukuthi ngeke size sixabanele into enkulu sukuxabana sisazoxabana nami nje ngisazoxabana nawe uma ngithi ngiyabuka nje la endleleni yami, yabo. Vele phela mina besingakaze sixabane, mina angikaze ngenze lutho olu-wrong Mashezi mfethu, and leyo nto i-wrong ngoba umfana onjani ongahluphi, isiyoyoyo leso. Yazi ukuthi ungihluphile mina kodwa ngathula. Hhayi Mashezi mfethu, usungakhuluma nje, mina angikakaze ngikuhluphe, and leyo nto kufuneka ikukhathaze ukuthi unomfana ongakaze akuhluphe. Umfana onjani ongahluphi? Wena nje abangani bakho uma bebhizi bekhala ngabafana babo namadoda abahluphayo, uthini? uPaul uthini wena? Mina ngithi mina bafethu, mina u-right engahluphi umntakwethu ngoba kwathiwa asiyeke. Yazi mina ngaye ngezwa ilokhuzana uma kuthiwa umthwalo katholakele ngawuzwa umdladlami la kimi emahlombe. Uke phina ngaphethe inzululwane. Yini lokuya nolokubuya? Kuthiwa asiyeke, ngezwa ukuthi yazi mina ngizwa abantu bethi bahlukene, ngiyabuza ukuthi utheni. Makathi uthe asiyeke ngivele ngiluzwe same time usizi lwakhe. Same time. Hayi lapha mama namanje ngisaphinda mina angingazile ukuzothi asiyeke mina. Indlela owasuke wangithatha ngayo nawe. Base ngibona ukuthi angithandani nenye indoda mina. Mina ngi-straight Mashezi. Mana mwela Straight mina ngi-straight. mana ngiyindoda ngaliphi. Ungangilibeka ukulibeka ngibona ukuthi ufuna ukuqonga kanye nami, wena ufuna ukulingana kanye nami, ngabona ukuthi okay lona akaliboni iphutha, asivele siyeke futhi. Hhayi laphana ukuthi ngangifuna ukuncengwa Mashezi, ngifuna ukutshela naye ngangingafuni ukuncengwa laphana, angifuni vele mina ukuncengwa, ngase ngithi nje fuseke vele futhi laphana yazi wemwelase wezwa ngezwa uma ukuthi asiyeke. Uyayikhumbula lento ayithi yini eduma kuqala imoto nopotiyana? Ngawuzwa upotiyana mwelase, ngawuzwa ngathi ngisathi babaza upotiyana ngezwa imoto-ke manje kwathi duma kanye kanye, ngathi ngithi ngathi kwathi zuu ngathi we ngathi ngisuka lapho ngalivala ucingo. ngabathe ngithi sawubona baba, ngathi ngithi sawubona baba, ngalivala ngalivala baba watutu. Hayi laphana kwangeke kusalunga wemama, but-ke ngezuvemba luthi zu. so sisekule nto ke ethi wegogo sisazoxabana. uNkulunkulu kodwa sethemba ukuthi uzosivikela ekuthenini singaxabani, yabo. Kodwa uma kwenzeka sixabana siqhubeke mfethu, sibambisane, siswabise usathane mama. Uyazi ukuthi yini mwelase, ngiyaxolisa ukuba ngichaze ukuthi ngesikhathi upotiyana usho kimi ukuthi nqe nenye ingxenye ye-South Africa nayo ithi nqe. Lento ngangazilile ngedwa Wakhala abantu abaningi mfethu. ashito futhi ngicela nilungise lento ngikayinirai. Yabona-ke kodwa Lapho mwelase noma zikhona iy'nsizwa ezithi kodwa shutula woza kuthina wena uyabheka, kodwa kunamajonga avela athi shuto. Uyabona-ke manje mina ngomuntu wesilisa ngiyayiqonda lento mfethu akuyona. Kufika iy'nsizwa zithi asisho ukuthi wenze kahle shuto, kodwa uzobuya umfethu. Bafethu bangiduduzile obhuti, zingiduduzile into engangayilindele. Yabona mfethu-ke labo-ke abafowethu sibili, ngoba kukhona abafowethu mina engingabazi, angingakaze futhi mhlawumpe bengithumelele ngisho imeseji. Kodwa abahamba kanye nami lolu thando lwenhliziyo siyiphelezela iyofuna kubo kwayo. Ukubona ukhumbula ekhaya sihamba nogogo ingane iyofuna kubo kwayo. Nami inhliziyo yami ngangiyiphelezele kanjalo mhla ize kuwena.
and angihambi ngedwa nangamhla inhliziyo yami ikwelamela ithola ikubo kuwe sahlala eceleni kwayo sonke nabafowethu abanye odadewethu sayibuka inhliziyo ithokozela ukudla kwayo ingakho uma sebeyizwe ikhala kwesinye isikhathi ubezwa nabo bethi hhayi kusazolunga ngoba abakaze balibone ikhaya elinjengaleli nenhliziyo yami bathi hhayi lo ngeke sasuka vele la manje nje mfethu labo bafethu Mashezi nalabo dadewethu abanjalo ngithi mina siyizelamani nabo isibili noma singazani singakaze sibonane ngokwenyama but nje mfethu ngiyabonga kakhulu mina into engifuna ukuyibonga kuwena ngakubona wehla wawusehashini phezulu wawuphezulu kakhulu futhi ungaboni lutho kodwa ngakubona wehla ngabona ingane yayishaya ingane yezwani namanje ngisathi mina ngihlale ngubona wehla nenkani yakho kodwa ngaleli yalanga wathi wakukuthi ngikubona uthambile wenebe ngikunabisile wena umphakathi wakwenabisa wena Mashezi hey wakwenabisa umphakathi wenaba uquleka nje mntanami kufanele Mana wena sikhona into engikuxoxela yona. Ngiyamuzwa usithule emevuka ekuseni ungishaya ngesigaxa semessage wabona ikhaya imessage ithatha kuthi wathi VN wathi lalela la wathi ngizokutshela indaba zakho kangijwayeli kabi wathi ne yakubona usithule la ngakubonisa yena lo efaka upink umama kamwana wavuka ekuseni wathi sho yabona kwathi sekusuku lesithathu wathi shuto ngizokulanda ngemoto ngiyakuhambisa ngose ngamavondla uma sifika into ozoyenza uzofike wena noma ungamfice nomuntu wesifazane into ozoyenza uzokhuluma naye uzongamboni lo wesifazane ufike uthi uzokhuluma na ngithi ngenhliziyo uyangazi kahle mina umkamwana uthi ngiyadunyelwa ekhanda ngithi ngizofike ngicabune kwayela lo wesifazane uthi awuyile kuyena into oyizile wena uze kuyena ufike umcela uthi umwelane ngizokhuluma na ngizokulinda emotweni hayi mfethu mina mfethu ngithi ngizwe ngobhuti bethi ngoba nje ubungeke ube intombazane kanye uyeke lento okuyitshethi wena uyibhoza angithi phela wazi ukuthi wena uyizudelela abafana ye wena ucabanga ukuthi la waqoma umfana hoyibo ngithi ngichazela ugogo athi ugogo ungachazi yawo ufike emshinini wedali-ke futhi-ke funa ukutshela namanje mina ukuthi bayokuhlohla khona abangani bakho la babolile la engangibabona nakuma-comments ukuthi bayakusapota bayokuhlohla nje wemntanami uyofika uyinqubule etsheni la mina ukumbona umfana omubi lo othi kuyasebenza lokhu bani lo mfana lo unjenjani lo Phungalenja uyabona uyofika uyinqubule njengophungalenja lana uthathe ngeke mina ngitshelo wena mina Mashezi ngifuna uhlala uyazi-ke lo manayo ngithi mina mwelase khona intokazi ithi ngizokwenzela mashudu la ngizokwenzela iroko ngikhohlwe ukufakela ubabe ishete ngithi ungalikali ngithi ungalikali mntakwethu ngenzela ukuthi ungaphatheki kabi ngoba lo wamathi akafuna ukwenza uskuru manje Mashezi ngazongenza iskuru hayi skuru isiyoyoyo kufanisana nawe kuyakhula uzogqoka wena ilokwe la nami la kuseceleni kwakho nesheti elipinki lakhona kanti isiyoyoyo mina hamba happy hour wami happy siyambona lapho umavundla i-happy hour siyambona hayi mina ngeke nawe nakho uyaqhwaqhaza nengubo yakhe enamaphiko blue nami nakho nesheti lakhona elithi alifane nawe sengazi ukuthi ngingane yakho-ke nengane elandela lapho hey babe awubonanga ukuthi ngavele ngagaxa ivesta ngaleli yala eyi wawugqoke kahle mntakwethu mwelana mntakwethu wagqoka kahle uyabona ukuthi kuba ngaswenka ngangizogqiba lapha nami kushuthi awungeke ungigqibe phela not gqigqigqi cha sengisho ukuthi yebo ukugqoka kwakho kwakukwenza ukuthi ukumele ukuba wena nami futhi nami ngipumele ukuba mina nevesta lami lika 45 lu 18 rand
lapho ozakwethu bathi sizogqoka nje thina shudo bese uyashayina wedwa ngoba ingawe lento dadewethu bathi shudo Hayi sikhethela wena ukuthi washayina. Hayi washayina mntanami. Washayina futhi akekho angumakethi-ke manje webhebe ngicela ukuhlonipha ngicela ukuhlebela. Akekho umuntu owayemuhle ukwedlula wena lapha enkandla ngaleli yalanga. Nawe futhi ngithi ungabuka amavidiyo webhebe. Wabuka wonke amavidiyo wakhipha isitho mntanami ave siphuphuzela ubona ngathi mina lesi ngizosiluma sihlaza ngeke ngisipheke lesi sitho lesi ngizosidla nje sizwa. hayi mina kulowo mzuzu ngibukiso kalama lifaka ivesti lika-R18 lo ngithi hayi Ne-overloan ka-285 uyazi ukuthi wemntakwethu kusuka ngalelo langa uma ngibona umuntu ofaka ivesti ngiyambukisisa kuze ngithi cha ngiyabona uvalelo ngithi cha ithi enye inkabi wagcina unqabe ngampela uqoma mina ngibe nomfazi omuhle ofamous ngithi inkinga izinjongo zakho zokuganwa ezafike zayingqubuza etsheni uma usathi omuhle ofamous inkinga yami leyo abafana ungabusavuma ukushelwa lezo zinje ey'njalo manje inje sakhuluma indaba yokuthi ikhuluma indaba yokuthini leyo nja leyo uthi uthe ubaba fuseke ubaba-ke nayo manje wemwelase ngihlekiswa ukuthi thank you friend ngihlekiswa ukuthi-ke wemwelase umngane wami ungilethela ijuice ngihlekiswa ukuthi wemwelase aphula yebo baba ithenye intokazi kodwa nje uMavundla yayingekho into angayigqoka ngiyibona lapha kuma-comment ibingekho enye into abengayigqoka ngaphandle kwe-overload ngithi iphambana la ukuthi wayegqokele bani nayo phela inkinga yebo ifika inyompeke lapha ekuthenini wayegqokele bani nokuthi wena bhebe wachazeka wona mntakwethu ngiyachazeka hayi hlukula dwedwe sakho sila eceleni ngathi kade siyojova amakonyana lapho silo singidlebela ngithi mina igesi ngaze ngakhetha manje laba bafuna ukungenza lo Popeye wala bafana babo manje mina bangayenzanga-ke leyo nto-ke sengumuntu omubi ngathi ngiyavelelwa-ke manje-ke lo mngani xolo ngicela uzovela kusibari wakho Sawubona. Xolo sawubona Xolo unjani mntakwethu Uyaphila njani? Ngiyaphila uwe lo sixina ngamakhekhe ebusuku Bengilethe ukudla ne-dessert sengiyaphuma kodwa. Yabonga nimfide nkosi yami ningifidele yena Xolo Yebo ngizoma ngiqeda lana ngokwenza ushadini oneqanda. yazi ungibiza kanjani webaba uXolo tatini oneqanda uthi phohlo manje-ke baba ngizama ukuchazela le ntokazi ukuthi ibhimba la sebuthi wena khona yayingekhona enye into yayingaqoka uMavundla wayigqokele bani ngoba lo wayigqoke i-overall wami yabo owayigqoke i-overall wami manje wena masuzothi uzowami umfanisana nomfana wakho lo mbambathi ikhanda umphulula itshebe uthi ave lungile sibari wena nenzela ukudla labafana laba abafana beyiphomoliya right wena mntakwethu but yazi enye into-ke ngifuna sengathi ngingaqhamuka nje intatheli ezongibuza ukuthi what inspired your dress code yabo ngoba mina mama ngizokuchazela ukuthi inhloso yami enkulu yangaleli yalanga ngiyazi mina ukuthi kunabantu abangakanani abasibukayo njengezibonelo kubona abanye abafisa ukwenza njengoba nathi senza behambe exactly ngalendlela esihamba ngayo mina nawe siyazi ukuthi mina uma ungathi angigqoka isuit yaka 10,000 uNkulunkulu emuhle ngayi-afforda mina lo suit uma ungathi mina manje angigqoka isuit ka 20 ngakwenza lokho kodwa egameni elithi sizama ukukhuthaza abantu ukwenza ngendlela esenza ngayo asikwenzeke phela kufikeleleke
akube possible akube affordable ukuba ilento uMavundla noMashezi ayiyona. Akungabi sengazi ukuthi manje umuntu uma ehlulekile ukuswenka ngendlela uMavundla beswenke ngayo mhla eqonywa kube sengazi ukuthi akaqonywanga kahle. Esinye seyizathu futhi lesi esenze ngathi mina ukungayitholi kwami igushi kuhle kubi yebo ngoba ubuyifuna kodwa kuhle egameni elithi kunabantu ebese bezoqonywa kokuzayo ingabibiki igushi bese kuba sengazi ukuthi abaqonywanga kahle ngoba nakho igushi binjani ibingekho. So inhloso yethu ithi uthando luyaphelela noma imali ingekho. Impilo iphelele imali ingekho thina siphuma emizini eminjalo la imali engaziwa khona stalo kodwa iphelele imndeni. So ngiyafisa ukuthi ngithi ivesta lami ngiyayiqhenya ngalo iAvalon yami futhi ngiyojabula kusazoba khona iJongo Music Festival ngoDisemba wemama ngomhla 25 December lapha yana show. Ngiyafisa sengazi ukuthi bengathiwa makuthiwa siyabukisa sibukise ngothando nokuthandana kakhulu kunokubukisa ngeingubo ezibizayo ngoba imali iyahamba kodwa umuntu akapheli. So ke enye inhloso ke mama kwakuukuthi ngangazi ukuthi une-taste wena une-taste. Yazi umntakwethu ukuthi ngeke yena compromise ke ake ngivele ngidedele yena umama vele kushayine yena hayi washayina usangena wemama ungena nje nabakini lapha nithi bani wenzani mayibona mhatatazela kathi mina hatatazela nomsheliwa ngitatazela baby ngitatazela kodwa ngingavezi ngiyinkuzi yobhebhe akubona ukuthi yatatazela ngingavezi. Wemela sengifuna ukudlula kule yokuthi noma ngabe kuthiwa mama uphatheke kambi ukuthi awuyitholanga igushi. Uyazi ukuthi lilonke ngiyazi ukuthi ngayibhala nani kodwa uma sengibuka indlela sengingedwa uyazi ke mina nginokuhlanya phinde ibuye ingqondo ukuthi no cha uqedela baba. Manje ithinto yami ngasiqonda izizathu sokungayitholi kwami ikhaveni. Kunabantu abathi mina uyazi ukuthi abantu bangithanda ngifaka iphinifa. Abantu bangithanda nginqwazile, bangithanda ngihambe ngeimbadada nje ngafaka imbadada zami ngangena indlela bethi sisumashuduni ngithanda uma usufaka imbadada. Mina ngiyowesifazana ongathi mangivuka ekseni ngithi sengizoqoka ipitikoti bakubone kubalekile ukuthenga ipitikoti. Kule yegushi ngiyazi khona bathi awuyitholanga wara ngiyazi ukuthi ukuba kwakumele ngithole igushi wawungayithenga. Kodwa ekugcineni kwakho konke lokhu asikwenzele umbukiso sifuna ukuvusa uthando ngisho ukuthi noma insizwe ingenalutho kodwa intokazi iyayithanda kandlwana ihlaliswe yilo nje uthando. Yabona yabona indlela engangijabule ngayo nendlela izinto ezazenzeke ngayo ngothando ngakhohlwa nokuthi ngangifuna igushi ngakhohlwa nokuthi konje ngangikade ngifuna igushi. Kuthe sekwenzeke konke ngathi ngicela uma bengithungela ingubo baveze izitho ngoba ubaba uyayithanda izitho. Ngicela ngiveze izitho. Zavela wemamana. Ngidunguza kanje ngithi abanye bathi wena wangicabuza lapha ngisiphongweni. Hayi kwicamera. Hayi ngangaboni. Uneke siqabulane phambi kwabo laba ngibethe impi lapha. Kodwa wena wasondela ungibuka emehlweni lapho ngilongithena Nkosi yami wonke kwathiwa intombi yayintshontshe imeshe ebundla ngilongithena. Uyabona umuntu owangibonanga chabo izulu sithi phela izimeshe ziyebiwa kodwa indlela engangikhomboze ngayo ngalela langa ngangithothwa nje ngasho ngathi isithunzi sakho siya ngengama ukhona ungekho sesiya ngengama sinendlela yazo yokungengama nje ngithu ke sengikhophozela sengivukwa inhlonipho nesingathi ifuna ukungishiya ngaleso sikhathi.
Hayi ngeke singakwengama mntanami uphethwe yinto lapho isho uDemet uBastard umnikazi umphathisi uDeputy God. Ngikuphethe kabi nguphethe ngezako zikolo ziyashinga ushingela amashinga namashinga ntombi ngicela ubhunje enayine kuphi. Usuke ungeke usaphumelela umntanami ngubheke ngamehlo wakhe encekence umzimba ukhala imali waflesheni umsebenzi onzima. Ngilapha eceleni kwakho ngithe yanga niyami. Hamba kanjani? Mina uFosibindi sibi simnyama lenyongo yaso. Umthakathoze ngokhala abanye abathakathi beza ngegoli. Ngithule ngithi khuluma phela. Ungangeke usasho lutho futhi lapho uzothini ngoba phela nguthuka ngomkhulu lapho umabhebhe kuka wakhe. Hayi awusazi ukwenza lutho ngeke usalunga. Vele ngibe mdala-ke lapho. Yazi ukuthi omkhulu wemama babe izinyanga babelapha. Ngiyathola futhi bafika nalapha ngakini. Kuthiwa khona umunye umuzi akhona lapha ngakini futhi ngiyathandaza ukuthi kungabi yikini yazwana. Kuthiwa omkhulu ngendlela okwakuthi babefike belaphe kulo muzi lo yazwana. Bethi besalapha la sebebhizi sebebheka omunye umuzi njalo babeqeda la kuzofuneka ukuthi beyolapha khona. Omunye umuzi-ke bawugebenga kuthiwa bathe nje bengakafiki khona babamba inkukhu yezwana umkhulu wami. Babamba inkukhu ababeyiphethe nje bayichutha iphila bayichutha onke amaphiko akhona bayichutha iy'mpaphe ney'mpiko zakhona yasala nje iy'nkukhu echuthiwe kodwa ephilayo yezwana. Baya kulo muzi lo yezwa wangena umkhulu phambili usigoloza washiya umkhulu usomfiki ngemuva wafika umkhulu esehayiza kulo muzi ethi kunesilwane asibonayo yabo. Isilwane esisankukhu kodwa futhi manje isilwane esingankukhu. Ziyaphola mfitha. Waprofeta umkhulu uthi hayi ninenkinga la ekhaya. Ninenkinga enkulu la ekhaya nijikitshelwa ngesilwane esifike sibe uthangweni kodwa kulokhu ngizosenza ukuthi lesi silwane singene ngaphakathi kwenza ukuthi niyibone lempi enibhekene nayo. Kuthiwa nangempela umkhulu ongaphandle waseyayidedela inkukhu phela inkukhu izothi isuka ibisiya ekhaya eliseduze. Ayi kuthiwa yayisingena wedala. Yangena ayiboni phela yonke ayisenkukhu. Kuthiwa kwabonakala ngezinye iy'nkukhu zibaleka zixwaya namaqhuthe exwaya zisakazeka negceke yasale yathi yayihubha manje phela nayo izama ukuhamba nazo hayi zayibalekela. Kuthiwa wathimula kakhulu umkhulu. Kuthiwa umkhulu wathimula kabili kathathu wathi nasi lesi silwane kade ngisho ngithi wasehubha wathi ningasibambi kuthiwa sigcwele umuthi ningabe nisasibamba wathi kodwa mina ngizosibamba. Wasibamba yena ngoba phela uqabile yena. Umkhulu uqabile wasibamba wasicindezela phansi. Umkhulu wathi ngizosihinya ngifuna ukusibulala phambi kwenu nibhekile. And ngineqiniso lokuthi umkhulu wathi hamba bathi la ekhaya kwathi yimi lento ebisiphethe ngoba phela kusho ukuthi lento ibisibambile lento wasiza umwelase sisindile-ke manje. Mama umkhulu wabuya nenkomo embili kulowa muzi. Hayi ngeke Wena ucabanga ukuthi kuyadlala. Umkhulu wabuya na-2 wenkomo kulowa muzi. Umkhulu waziwa omkhulu bo-4 yezwana. Omkhulu bo-4 babe u2 abalamanayo kuba aba-2 futhi abanye abalamanayo kodwa omkhulu ngoba okhokho bayalamana. Bonke babe izinyanga omkhulu babeke bebodwa nje mabexabene beshayane ngezulu nje bebodwa nje bezwana amandla. Baxabena amawele asamahle-ke manje lidume. Liduma omunye mayiphuma esediniwe semzini wakhe ethi mayijika nje ngentaba bese yalithumela ukuthi ake liyomuzi owabo ukuthi uyadlala wena baby. Manje-ke ngizama ukuthi-ke ngingame ngalawo makhehlane. Hayi ngehlulekile mwela sayi. Zithi ukuzwana amandla. Hayi khululeka-ke ngiyakutshela mina ngizalwa lawo makhehla njalo but-ke lilonke wamama ngiyabonga nje mfethu inhlonipho onginikeza yona ngale kokudlala
ngiyazi ukuthi kwakudala lapho kulokhu kwamakehla. Mina nje sengiwengama ngenhlonipho, ayikho into engiyidayisa kulezi insuku njengokwazisana nokuhamba sizakhela abafowethu. Khona enye imeseji owake wangithumelela yona sixabene. Yebo. Ngoba mase sixabana ngibuye ngiphume kubeni i-boyfriend yakho. Ngithi nje ungangithathi kanjalo phela ngiyena untanga yenu mina. Yabo. Yebo. Wangithumelela imeseji wena yangena ngabona ukuthi ngco yazi lokho kwengane. Wathi wena ke mina ngiyaxolisa uma ngivela kanjalo. Angikhuliswanga kanjalo. Yebo. Angikhuliswanga ngendlela yokuthi ngingaxabana noma ngakhuluma kanjalo nomuntu ongangobhuti wami, omunye futhi ongaze abe nangaphezulu kabhuti wami. And ngiyayisola kakhulu. Liyashandisa yahamba yafika yahlala enhlizweni yami yathi thaqa yathi yazi lengane ingane. Yebo. Isiphumile because iproblem yethu ilento yokuthi ngoba nakho sesazana cishe ngathi siyinqumo. Ngenxa yokuthi sesiyazana sibuye sikhohlwe nayi lama values and principles nemigomo yokwelamana nokulandelana ekuzalekeni ukuthi hayibo, this could easily be your brother, elder brother. Is this how you speak to ubhuti wakho omdala? Is this how you speak to usisi wakho omncane? Yabo izinto ezinjengalezo. Ngiyakuthokozela ukuthi uma kusehlula ukuba uboyfriend no girlfriend ke sivele siphephele ekuthenini wenza njani uma uxabana. Ya, wenza njani uma uxabana nobhuti wakho? Uyamlahla. Uyazi ukuthi wemolasi I even say kuwena mhlambe kuleya message ngathi nginobhuti wami omncane kodwa engingamphenduli ngalendlela engikuphendule ngayo namhlanje. Ngesizathu sokuthi umfana uyohleze umfana nanokuthi naye nginesifiso sokuthi akhule azi ukuthi owesifazane akakuphendula aze afike kulesi sigaba okanye akakhulumi nawe. Uma ngabe sesiqophisana kungcono ukuthule mina ngowesimama kuze yofunda ukuthi noma engacasuka kanjani owesifazane uyehla. Kokunye ngakhuluma ngegwebu elalingiphethe kodwa ngakhumbula ukuthi no ngihleze ngithi kuwe mina kumina ubuye ube ubaba. Ngathi ezinye zezinto engikuthandela zona ubhuti ubaba uphinde kube ngathi udadewethu ngoba kunezinto engiyikhuluma nodadewethu engikwazi ukuyikhuluma na lalela ngithi mina kunezinkulumo engikwazi ukuyikhuluma nawe othola ukuthi bengayihlebeza nje kudadewethu eyithinta mina nawe. Kunezinkulumo zokuthi ukulesi sigaba sokuba ubaba ukuthi yabona kubaba ngeke ayivumele nonsense. Ubaba ngeke ngize ngimphendule kanjalo ubaba. Ubhuti ngeke ngize ngimtshele leyo nonsense leyo. Uyikhona konke kahle kwakukhona lento yokuthi kusakhula kuthiwa let's be friends, yabo. Kusho umfana ngaleyo ndlela kwangekhona ukuthi uthi umfana ufuna uba umngani wakho kodwa yayithi umhla senifikela lento ukuthi niyathandana ubuthi awungeke phela ngeke phela wena hayibo wena nikhumbule leya friendship yenu yasekudala yabo. That is why it's very important ukuthi nibe abangani nibe nithandana. So kuwena ke something applies uzoba ubhuti wami siphinde sithandane. Uma ngabe sengithi hayibo ngiyazi ukuthi mina nawe masixabana siyalamana same time silamana nje make saxabana nje sivele silamana uvele ungitshela ukuthi wesisi wabantu ngifuna ke engabikho abantu uthi wesisi ungangithathi nje kanjalo masungidakela ngivele ngisheshe ngisho ngingathi ngiyadakeleka ke manje. Uyakhumbula ukuthi kade ungithethisela uthi ngithi mina webaba angiyifuni leyo nto. Lento kababa nje angizwa ngempela ngoba ingenza ngazuthi manje nguthonono. Angena uthonono mina sisi wakho mhlambe. Mina nje wena ungazi ube umama mhlambe wena.
Nguthonono mina Vundla. Uthono mama cela ukuhlela lalela webhebhe wena uthonono wami-ke wena kodwa mina ungalingi ungenze uboy mina angiyena uboy angiyena ukhehlana Angani wathi wena Vundla wathi wena ukhehlake imina. ubani ngangisho kwakwenze njani Wathi wena abantu sebeyakubuza manje mase kuvaliwe ezikoleni sebelobethi wekhehla wathi wena ukhehlana ke mina ke loyo. You were smiling like ukhehlana ke imina. hayi ngangiseyingane manje pho lingisela mina uthi ngangithi ukhehlana mibuke ukuthi lento Ukhehlana. buka ukuthi kwenza ukhulumise kanjani lento yelokozana buka ukuthi ithini ngiyayivala indaba kababa Mona singongivazela amavini. ngivalelise mina Vundla Nondo ngicela uthi ngivalelise ngoba yabo kulezi izinto kade uyibala uthi ngiyizona kuwena ukhiphe kodwa ukuthi ngumngane wakho ukhiphe futhi uthi ngudadewenu angiyena udadewenu Mola sebuka bathe abantu senginefaca bathi ngithathe ngokuhlephulela nalesi ngokuhlephulela nalesi cha wemama ngiyeke manje ngihambe mfethu ngiyolala ngoba besiqedile ukukhuluma but-ke bakuthandile ekhaya bakubuza ukuthi uyeza yini ngomhla ka-10 ngiyezwa manje kuleyo mhla ka-10 webaba ngizoqala ngibheke angithi ubaba uyazi ukuthi ngibuye ngiyosebenza yebo la uqashwe khona eGoli not eGoli akukhona eGoli mwela sikuphi kodwa mhlambe uma ukuthi indawo la mhlambe uma kuyindawo la ngizoflya khona mwela I think ngingaya kulento yamaphinifa yamakhosikazi I think ngingaya khona ngifike ngisebenze bese ngiyabuya ngoba kubalekile ukuba khona kwami ngalela langa eduze kwakho ngiyazi ukuthi abantu bonke bekulindele kobe kuyizithebe kobe kudliwa sifinya ngophakathi sikhomba ngendololwane yomntakwethu finya ngendololwane sikhomba ngophakathi Nondo hayi so besifinya ngophakathi sikhomba ngendololwane mntakwethu kuyinyathelo uthumba abatana ngiyojabula ngoba entambameni yalapho-ke wemama kuyobe-ke sekuyi umcimbi we-birthday yami but-ke I understand leyo msebenzi-ke ekupheleni kosuku nasekupheleni kwakho konke nawo uwodwa emva kokusebenza okungaka uma abantu sebesiwonga ngokusipha umsebenzi hhayi ungawuyeki wegogo ungawuyeki nje uhambe indawo ende uzokwazi futhi ukuphinde usijoyine kamuva uma kuthi kanjani but nje ngiyabonga futhi ukuthi uba omncane uyongilanda mola uma sekumele ngiye ekhaya uba omncane muphi uThozani knowledge ekulande airport so uyokulanda yazi ukuthi umwela kukhu uma ngiblokhela ukuthi niyakwazi uku-acta shem lapho umuntu wesifazane okay cause sesibuyile kule msangano welokhuzana nami bengimblock umuntu omunye uthola ukuthi bekade ngithi awufuni umblock ngibone lokho eqhubeka vele umblock yabo umuntu ngalokhu mana umwelase ngicela nabo abantu bethi siyi-country asivumi ukuthi aye eGoli asilungiseleyo ukusebenza kwami Nondo ukuthi ekugcineni kwakho konke ngiyasebenza hayi iyeke le yaseGoli uyazi idinga abantu koko yebo mama khona ezinye izinto ey'ngasakudingi wena ongeke usakwazi wena ukuzilwa sekufuneke ukuthi hhayi ngoba uMavundla akanankinga or ngoba uMavundla uthi uthe yebo into engishoyo
wena ngizokufundisa mina khuleka uzofundiswa mina umntakwethu ukuthi abantu bahendlishwa kanjani. Khona ezinye izinto mina engingasakwazi ukuyikhuluma sekufuneka ngiyikhulunyelwe wena yabo into engisho. So-ke nakule yaseGoli ngoba akufuneki kube sengazi ukuthi awuba-understand abantu ukuthi bakhuluma ngani. Abantu vele kusakhona izinto esibakweleta zona over time abazozedlulisa uma silokhu sibapruvela ukuthi cha kunjalo ngoba akuzi ukuthi ngoba nakho wena usuyazi ukuthi ngeke kusenzeka lutho ubusucabanga ukuthi nabo abantu bazokwazi leyo How yazi Mwelase, how old is Shudo? Let me block this girl. mana mama Yebo mina sengimblokile ngiright. ngilalele bro sakhuluma uyangilalela noma uzongilalela mhlawumbe Ngilele mama. busy ngama-blocks nje busy ngama-blocks enze njani vele ngulethele ukuthi i-truck lama-blocks Kanda wami. yazi enye into ebuyisize khona umuntu mina ongi-advise-ile ukuthi wathi abantu kwesinye isikhathi ungajahi ukuba-block uma inhloso yethu kuwukufundisa abantu into abangakaze bayibone asibadedele babe khona uyomuzwa ngelinye ilanga esekhomment esethi yazini ngiyaxolisa I'm guilty all the time uma ngikhumbula ukuthi ngasekuqaleni ngangikade ngicabanga ukuthi but as isikhathi siqhubeka indlela yami yokucabanga yashintsha so akuselula umuntu bawusumblockile ukuthi abone ukuthi uzoqhubeka abe yilento ayiyona yabona into engishoyo. So nginayo into ethi as much as kusifikela cisho sonke ublock abantu esebeyitshela ukuthi bayingxenye yalento khona umuntu okuke kuthi kukuhle mashezi kukuhle yenzekile inkandla abantu abawu-99 bonke bencoma bebonga nezifundo kube khona umuntu ozobuza nje ukuthi nithandana ngempela yini bese ngingabe ngisazi mina noma sifocus kulokho noma sifocus kulezi zinto abantu abayincomayo abayibongayo futhi so khona abanye abantu okufuneka ubabambe nge-side eye why because i-experience yakhe umuntu mhlampe nohlobo lwe-relationship akhulele kuyona i-toxic ngale ndlela yokuthi akasayiboni into epositive empilweni umi khona uhlale enokwesabela ukuthi hhayi okwesikhashana khona omunye nje owake waphawula nami ngaze ngagcina sengingena ethi asive siyonyanya mhla nisitshela ukuthi niyadlala kulento enhle kangaka ngavele nganyanya same time mina nganyanya esasho lento ayishoyo Engakanyanyi yena. Engakanyanyi singakasho ngisho ukuthini ngavele ngathi mina yazi ngavele kwanyanya mina nginyanya lento eshoyo manje into engingayisho mina mama ithi ungavumeli abantu bethi get under you ezinye zezinto ey'bhalwa kuma-comments ezinye zazo ayibhalwa ibona abantu zibhalwa i-experience yakhe umuntu abanye bazi ba-create kunabantu abanye aba-create even nama-fake accounts ukuzosho izinto abafuna zaziwe abantu baningi abantu aba-create ama-fake accounts bakhuluma izinto ngawe la abanye ba-create ama-fake accounts bakhuluma izinto ngami because bayazi ukuthi ngeke bekwazi labo bantu asizilungiselele thina nawe ukubaxolela nje kuseyimanje ngoba bese sizilungiselela futhi ukubelapha kuleso sifo ababhekene naso yayizwa into engichazayo ngaleyo ndlela enjalo abantu bayosibonga egcineni noma kungayibona bonke bayosibonga kodwa abantu ukuthi asilingananga nabo asehlanga sayolingana nabafanyana abancane yabo into engishoyo so ungablockani kakhulu mama ublock nje ublock ubudede ufuna ngokuqabule manje uyangifuna cha bengithi isihlathi Mwelase lento yokwazi umfana iyakona manje Mwelase sengizovalelisa wahamba kanjani wasala kanjani babafihlela nabantu ukuthi uyadla manje usulokhu leli bhanisi ululumela off the screen awulumi kanje sikubona mana Mwelase ngithi mina wahamba kanjani ayi
Yabona-ke kulokhu kokuthi ngahamba ngakutshela nje ukuthi ngihambe kanjani mntanami. Lithi wobhebe angithi ngakutshela ngisahamba ukuthi hayi kuhambeka kahle. Angikutshelanga. Ngathi mna kuyahambeka mntanami, kuyahambeka. Nanoma sengiqeda ukuhamba ngathi mna mntanami anginankinga ukuthi ngiphinde ngihambe mntanami. Hayi ngihamba. Hayi ngihamba. Yo, Wemama, awusho ngani ukuthi awusho ngani wahamba kanjani kubuza abantu? Kusha abantu ngoba wena uyazi ngahamba kanjani. Kanti ubani wayengihambisa? Kanti ubani? Hawu. Engithule. Hawu. Uzothi uthi mina nguhamba ngemuva. Ngicela ulale. Awuzeli. Lala ngeke. Usuthi mina manje mina nguhamba ngemuva. Ngicela ulale Mwelase. Awuzeli and uyazela, I know. Kesha fast 10. Ngiphethe nayo flu. Usaleke ngoba ufuna ukudla leli bhanisi lakho kahle wedwa. Mina ngagula Mwelase namanje angisindi kahle hle. Lalela wawumkhulu wamoya fethu. Uyazi ukuthi kwasha imizi laphana, uyazi Machezi fethu kwasha imizi. Uyazi ukhazini wami, uyambona ukhazini wami lo, angeke umbone. Hey, kwasha imizi, washela umuzi wakhe fethu, kodwa ngoba silayo ukuthi izinto. Kwasha imizi nje laphana ngaleliya langa. Yangasekhaya, kwenzeka izinto eminye yaphephuka. Angazi ngithi. Ngiphethwe iqolo Mwelase ngicabanga ukuthi ukuma ngalela langa. Ukuma. Asilaleni. Usukuma noma ukuma entweni eyodwa. Asilaleni Vundla ukuhlika. uNkulunkulu angigcinele wena-ke mntakwethu, akulondoloze njalo uma ngibuka uhappy kanje, nami ngiyabona ukuthi ngisebenza kahle. Mwelase ngikhathele, ungakukho la ungangisa khona. Hhayi, okunye asikukhulumi phela la kufuneka ungazothi ngiyinyoni manje usuzongicela zonke izinto lana manje. Sekufuneka bengizwa abantu ukuthi mina ngiyavuma yonke into. Okay, ulale kahle. Hawu. Thixo akugcine-ke mntanami, akuvikele namaphupho nemimoya yobusuku yesathanism ingalingi kwengame, ngiyayithuka ngikupha amaphupho amahle. NguNkulunkulu wakho phela mina Mashezi sisi. Lokho nje kufuneka uhlale ukwazi. Ngikupha amaphupho amahle, amanye ayizifiso zakho ekulaleni kwakho. Ulale kahle, uphuphiso kwengane, uvuke ekuseni usangithanda. Engathi ngingavela ebusuku usalele, ngivele ukuthi ngingakanani weMashezi, ngoba kwesinye isikhathi inyama iyasinciphisa kube sengathi singaka, kanti sibakhulu kakhulu. So-ke akube njalo nasekulaleni kwakho, sibonane ekuseni mntakwethu. uNkulunkulu akugcina kulondoloze Mwelase, ngiyabonga kakhulu. Awubonge labantu abawu-5,000. Siyabonga kakhulu bafethu, usuku nosuku asilingabazi uthando enisithanda ngalo. La sinobaba, siyathobeka, uNkulunkulu anigcina anilondoloze. Sikubani isitofu? Bye. Awudli ikhekhe-ke sokhuluma. All right, bye. Stop, babe. Sesigodile bafethu. Sinodali. Sesiqedile sinomntakwethu. Emancemu uJojela, uMqondo, siyabonga amavondla usibongile Zondo. Siyabonga mfethu Nezo. Besingakaze phela sithandane nodali lapha. Angithi manje senifuna ukwazi ukuthi mina usho kahle, yazi uyuza mayethi saziwa wena esitofundla. Cha, impela bese ngifuna ukumnikeza i-answer udali, kwasho ukuthi ngisuke kaze kwabuza mina ofuneka asho ukuthi isitofu sikubani. But-ke siyabonga bafethu. Ngiyanicela yazi, angazi nganicela kanjani.
sikhulekele inhliziyo zethu. Usathane usebenzisa zona ukufeza inhloso zakhe. Usebenzisa inhliziyo ukudala abathakathi, imfamona, namadimoni nengilosi zobumnyama. Uyazi ukuthi uyaba ingilosi yobumnyama umuntu nje usetshenziswa usathane. Ukukhulekela ukuba nenhliziyo enhle. Ukukhulekela ukuba nenhliziyo evulekile, inhliziyo ethanda abantu. Ukukhulekele lokho ngoba nalabo abangabathanda abantu, nalabo abazonda abantu, hayi ngoba kuyi-choice yabo, bayithole sebenenhliziyo enjalo, mhlawumbe ngenxa yezimo nohamba balambile ngaphambilini. Kukhulekela ukungabi nawo umona nokwemukela ngoba umona nenhliziyo embi iza nokungafuni ukwemukela. Bese kuthi ngenxa yokuthi impilo wayikhula wazi ukuthi wena deserve the best, wena you can't settle for less, bese ungamukeli uma impilo ikunika okungaphansi kwalokhu wena wawukade uziplanele noma wawukade uzifisela khona. Bese uba nomona, ube nomona ney'ngane ubuhamba nazo endleleni uyitshela ukuthi niyalingana, zazuza okungaphezudlwana kwalokho onakho, wasuba nomona nazo. Ngiyafisa bafethu ukuthi sengathi beningasinikeza thina isikokela sabantu abathandanayo, abantu abathandana futhi ngokweqiniso. Namanje ngisaphinda, omunye uthe ngiphakeme uma ngisho lokho. Ayikho imali engiyizuzayo ngokuthi njengamanje nginama-likes awu-908 ayanyuka aphelele ku-1 million ezisikhuluma nje manje. Ayikho imali engiyizuzayo ngalokho, kodwa kunenzuzo enkulu engiyithola ngokwazi ukuthi I've got a backup of brothers and sisters who would do anything for me to not go waywire. Yayibona into engishoyo. So ngiyabonga ngama-likes afika ku-1 million. Yaza ngathi benivele niqonde wona vele afike nama. So siyabonga kakhulu. Abanye sebejaha ukuthi nje ngingavali singafikanga ku-1 million likes. Ukuthi futhi ngiyi-screenshot lesha nje sika-1 million. So ayikho inzuzo esiyithola ngalokho, kodwa ikhona inzuzo esiyithola ngokwazi ukuthi ningabafowethu, ningodadewethu. Yenzani okufanayo niyezwa, nakomunye enisonta naye, nakomunye enidlala naye isitokofela, nakomunye enifunda naye e-primary ngabe se-high school. Yenzani okufanayo bafethu, nithandane, nibolekane imali, nibuyiselane, ninanelane ukudla, nibuyiselane, nabelane ingubo, nembulelane amabhande uma elomunye seliphashile ney'cathulo. Nenze njalo bafana. Uma ningenza leyo nto bafethu, iyokukhokhela ngokungaphezulu. Niyeke ukuncishana. Uyazi ukuthi uma uncishana nemali awuyitholi. Umuntu nje oyisaha, uyisaha uzafe ngoba wazi ukuthi yena uyimbungulu udla igazi labanye abantu. Khipha imali. Khipha imali yokugcina. Ndabona abantu abakhonzayo abasontayo bayokutshela ukuthi uma ukhipha okweshumi ila uyithola kakhulu imali. Ukhipha okweshumi kokugcina uyithola. Uma unikela kwabampofu upha nje nanombani, umupha nje imali. Futhi ngesikhathi umupha wazi ukuthi angiphi yena, ngipha uNkulunkulu, ngipha uNkulunkulu wakhe, ngipha nengilosi zalo nami ukuthi zingibheke. Uthola ukuthi uzosinda nasengozini ebikade ilandela ngoba uvele wabhekwa ingilosi yomuntu obungakazi umnaka ukuthi kanti unengilosi enhle. Kunabanye othola ukuthi izinto zabo zikuthina, bayozithola izinto zabo ngokuza kithi afika athi Mavundla ngidinga umsebenzi or ngidinga isitifiketi se-security, sengishoda nje ngo-C lezi certificate zakhona. Athi mayethola leyo nto umnikeza wena, yezwani, nawe izinto zakho zonke zehliselwe kuwena zinjengoba zinjalo. Omunye athi Mavundla ngiqala i-container
ngifuna nje mfethu ukuthi ungelekelele nje ngokungithengisa nje isitokhwanyana nje esincane nje sika-1000 ingabe sika-500 uthola ukuthi izinto zakho nawe zivaleleke kuleli kahle kahle vele leli 1000 bekade kungesilona lakho elakhe lo muntu likhiphe mnike uNkulunkulu aphinda akunikeze izinto eziningi esinazo ezabantu. Uma sibanikeza abantu uNkulunkulu uyaqhubeka lokho esinikeza izinto ngoba uyabona ukuthi izinto zabantu zisafe uma zikuthina. Yayibona into engishoyo ugcina-ke lapho kungasalambi empilweni ngoba uphethe izinto zabantu ngeke ukuthi uphethe inyama yabantu ungathi swe enyameni yabantu udle nawo unikeze abantu inyama yabo uthi swe ngoba uma uncisha abantu inyama yabo uzoncishwa inyama uxakeke ukuthi kwaphelelaphi engangikade nginakho kanti sekuthathiwe kwanikezwa abanye abakwazi ukuphakela abantu ngendlela okuyiyona yona. Ngiyavalelisa-ke bafethu but nje uthi nangobhala uthi opha ohluphekileyo uboleka uJehova kubuya nenzuzo enkulu. uGabriel Vilakazi uyisibusise siyazi ngane yami uyaphilisa emphefumulweni kusho uTP guys sibusekile ngobhuti Mavunla kodwa kusho uLindo uLungi amen. Mavunla Adlaba the poetic person motivation eciko bese kuba-ke ila esengena kwezikamoya kusho uCebisile futhi Mavunla siyabonga amazwi akhayo kakhulukazi ngibonga indlela nje umcathulisa ngayo okaDlaba kusho owami phosa ngenhla wemukele ngezansi Thobza inamandla kakhulu siyabonga kakhulu kwande kusho uPinky Mduba laphaya eMawusi nibaningi nje bafethu kungashona ilanga but siyawabona nama-comments wenu kubuye kungabi lula ukuwalandela nokuwafunda wonke kodwa siyawabona ikakhulukazi lawa positive lawa asuke esikhuthaza isincoma ungayeki ukubhala it's engaging it's interactional and we like it like that. uNkulunkulu-ke anisikelele nisazolala nina nabantwana benu nezibeletho zenu. uNkulunkulu azigcwalise ngobungcwele nizala abantwana abayizingelosi zikaNkulunkulu abanenhliziyo ezinhle abawumehluko omuhle nasemphakathini abawuphilelayo. Yini-ke sizobonana angazi nini kodwa ukubonana khona sizobonana. Bye now.